Zibhekane ngeziqu zamehlo kwashoda ozogada kuqala phakathi koswahla lwensizwa yakwaMandlakazi uPhakela Mthakathi kanye nomfanyana waseSoweto uNhlanhla Lux. Lokhu kwenzeke izolo eBramfisher ngesikhathi uNhlanhla Lux owayengomunye wabaholi beOperation Dudula wathengwa iANC wathula waze wafa. Efika izolo endaweni yesigameko eBramfisher ezovikela ama-illegal immigrants ahleli emzini womuntu ngenkani. Kanti liya ngokunyuka idumela lika Dr Goba wase-Eastern Cape eBizana odume ngokulapha i-meningitis ayiqede nya ngemzuzu nje embalwa. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no TK Zuma. Sanibonani. Kube izinkani zababili zibhekene ngqo ngeziqu zamehlo kwashoda ozogadla kuqala phakathi koswahla lwensizwa yakwaMandlakazi kwaNongoma uPhakela Mthakathi awumfoka amgqumuza amadoda umfoka amakholo yahleba umfoka mbili wakhefuza amadoda shimi Sixolise. Lokhu kwenzeke ngesikhathi uNhlanhla Lux efika eBramfisher ezodefender amazayizayi abehleli emzini womuntu ngenkani. Ayingeke uyazi uNhlanhla Lux mfethu ngeke uzubazi. Uyazi uNhlanhla Lux uyena owayihola long before kube khona omatch and match. Uyena owayihola iOperation Dudula nomunye usisi noma engayena umsunguli kodwa uyena owayihamba phambili owaye njengobuso bayo. Kuliwa nabo kufika abangena kuleli ngokungemvume abadayisa idakamizwa benza yonke into. ANC yambiza yamnika esincane. Wathule ngathi ufile njobe eyovumbuka laphana nje asimazi ukuthi uvumbuka. Uqhambusa uzothi Katslaka, iKatslaka amoki iKatslaka ifoseki. Wathengwa wena wathula wathi nya wadedela amazayizayi echanasela. Uma sesukuma thina sekuyinkinga manje kwena sekufanele uzositshela ukuthi hayi iKatslaka angazi uPhakela uyiyeke kanjani le nto leyana. Yazi ukuba nje uyivurushe ngesikhwili le nto leyana wayigqema ingozi wayiphonsa la kuthina seyimfimfithe siyikhafule kudabukisana amarene. Sixolise nantu udaba. No, they must respect. They must respect. But yeah, they're not open a case up here. No, they're open the case. I'm not talking to you. I'm talking to the police. Like you one way. All right. Let us not exchange the way. Lisaloku linyuke njalo idumela lika Dr Goba wase-Eastern Cape eBizana odume ngokulapha i-meningitis ayiqede nya ngemizuzu nje embalwa. UDr Goba ongokudabuka Eastern Cape osebenzela bafowethu uyazi mina ngiyaqala ukuyibona le nto leyana. Phela ngiyayikhumbula i-meningitis yabulala abantu abaningi kanjani ifika. Kuthi wayilapheki kanjani baningi abantu mina nginomalume nje owashona noanti bebulawa yiyona i-meningitis sekhanje odokotela kwahanje inyanga nezangoba nabathandazi nabathakathi nayo yonke into ongayicabanga uDr Goba ke uyayilapha ke i-meningitis buke indlela agaranta ngayo ngemzuzu embala akupheli ngisho i-hour uthi uqamba nje ukhipha imali yakho usuku so right ngisho kuthi uqhamuka usebhizana la ekhona and Mbukeli uma kuukuthi nawe unenkinga noma unesihlobo esinenkinga ye-meningitis xhumana noDr Goba kuzo lezi inombolo ezisescreenini nangu uDr Goba. Andaba kwethu lo uDr Goba ugqirha owelapha inhloko i-meningitis. Inhloko ye-meningitis yelapha iphele nya ngemizuzu emihlanu nje kuphela. Uthi ubhatala imali yakho uyibhatala ophilile kanti senoma ufika uthwelwe na kodwa uphethe inhloko uzophuma ucula ingoma uphile esaka. Abantu abakwethu uGoba la olapha inhloko ye-meningitis. Abantu abakwethu baphelile abantu inhloko ye-meningitis. Ukhona uGoba elaphayo ingaphelanga imizuzu emihlanu uthi uyibhatala imali yakho ubushaya ingoma ucula uphilile. Zani kuyazala eBizana abantu abakwethu. Dibanana noGoba ancede ningabulawa inhloko baphelele abafowethu nodadewethu. Enkosi. Ndiyafumaneka kule number 076 924 3079 lo nguDr Goba ugqirha olapha inhloko i-meningitis iza ngaphambili kwelapha uphile ingapheli nje imizuzu emihlanu. Enkosi.